Oke ngingine kanje namhlanje ngoba ilala indaba lapho ikhona. Bayabuza bayiboni la ingakhona, nami ngayibuza ngiboni la ingakhona le ndaba, angazi ngenze njani. Bayayifihla basitshela imafuni sembowenza ngani. Bayayibuza bayiboni la ingakhona, nami ngayibuza ngiboni la ingakhona le ndaba, angazi ngenze njani. Bayafihla basitshela imafuni sembowenza ngani. Bese ngiphinda ngithi iyathandeka imali yendoda, iyathandeka imali yendoda, iyathandeka imali yendoda, iyathandeka imali yendoda. Ngingayikhomba into engiyenzayo ngemali yendoda, ngingayikhomba into engiyenzayo ngemali yendoda. Kodwa yami ngibamba kube kubili kube kuthathi shabalale, eyami yangixaka ngokushabalala, ihamba mashabalala, iyathandeka imali yendoda. Njengoba ngena kanjeni ngoba phela sengize nemphumela yokuthi ngilalele i-album kaBhuzane yonke njengoba bengishilo kwi-video edlula ukuthi cha angizophawula nge-album engakayilaleli sisisi kahle cha njengoba ngitomula lamanoni ngoba nakho sengizwile i-album kaBhuzane seyikhona ingoma engikwazi ukuthi ngiyicule izeke ngiyicule njengamfuka khubukazisa isasenosuku olulodwa nje olugcwele iphumile i-album. So njengamanje ngizoletha imphumela yokuthi i-album kaBhuzane bafowethu ngizokubeka kucaca ukuthi cha iphekiwe ngelinye izinga. Ngifuna uqamba amanga ngokuzwa kwami cha isezingeni eliphezulu kakhulu kangangoba i-album edlule umgodo umbiwe iyona. Le album cha yugqibile bafowethu aphinde yamba omunye. Phela lezi ngoma zikaBhuzane iningi lazo zama hit ngakutshela ukuthi yize zikhona ayiculile zabheka kwabantu besimame kodwa nje nawe umbhem uyazizwa ukuthi ziyavumeka. Uzozizwa nje emakhaya bona nje lethi iyathandeka imali yendoda izobe ivunywa emakhaya zimnandi ingoma kaBhuzane bafowethu za kule album. Lokho asikuncome okomsindo izinsimbi ziyizo ngokudlule abantu babekhala ngeorgan ukuthi cha isholo phezulu ipiano kodwa kulokhu njengamanje cha hayi Omaskanda nje bafowethu kuphelele konke ubasket isiginqi inkostina konke kuyazwakala kubumbene kuthe du kube nayo ke uBhuzane cha uyibhalile ingoma umfoko wakho bafutha ngifuna uqamba amanga amandla omuntu omnyama kaZulu abadliwa kuyasho ukuthi uBhuzane indlamlezo umfoko kaMpongose uyakwazi ukulalela mangabe abalaleli noma abathandi bomculo wakho benezikhalo. Yingakho ke kunezinto eziningi ezishintshile lapha kwi-album yakhe uBhuzane bafethu iyonke nje imnandi. Angifuni uqamba amanga bengishilo ukuthi cha angizophawula kule video oqala ngike ngayenze bengithi akuphawule abalandeli ku comment section namanje nisasenolungelo lokuthi uPaul usho okusho ngoba nawe uyakwazi ukuzwa ngendlela ozwa ngayo nathi sikutshela lokho esesikuzwile okuwukuthi cha le album cha siyithandile impela siyabancenca abalandeli abaningi ukuthi abayistreame bawathenga ama CD ukuthi asatholakala thina sinayo ke bengiyiphethe angazi noma ngiphinde ngiyithathe yini othi ngibuye nayo. Oh ikhona la eduza nansi ke eyethu sinayo vele ke la i-album kaBhuzane le iyona le isihloko esithi iqala albuli. So bafana bakithi angizoncoma uBhuzane kuphela bese ngikhohlwa amanye amaciko akhiphile. Ngizokuthinta imfezi lapha emnyama ungqeshe unkobe kayivuthwa eselokho zabasela ugogo Agnes ngeminyaka yama 80s. Cha ungqeshe bafana bakithi kuye ngenye indlela yazi wenze into engangifisa kudala ukuthi ayenze uma ngabe erelease lapha. Yabona lento ukuthi imfezi isinoko ingoma zayo slow jam leyo nto kule album cha futhi azikho. Omaskanda obumbene lowa ophelele yazi into engichazile kule album imfezi emnyama yini ngichazwe ukuthi usebenzise kakhulu le style esithandwa abantu abaningi ajwayele ukuthi mhlambe ingoma yakhona ayifake ibe yinye yalesi style ngishoyo yoshuni kahle lezi ngoma lezi engikhuluma ngazo ukuthi izistyle asithizeni. So umfezi emnyama kule album ngizwe ayifake zabaningi impela lezi ngoma kule album yakhe ayikhiphena nge1 kanye noKhuzani Dlamleze umfoko kaMpongose. Le ngoma engikhuluma ngazo
Ezistyle zengoma ezithi luhlanya lolu holwami ngayikhethela lona kube yile esihloko esithi usehambele emoyeni okwezinyoni uyakhohlwa ukuthi inhliziyo yami yokhekele kuye le ngoma acula khona ngoMona Lisa bese kuba yile ethi la gula ikhehla lami lagulela ukufa kukhona abathi alifi ngani. Yabona lezo ingoma zeMfezi Emnyama amalisha abafethu ngineshow ukuthi mele performa nalo lithinta kulawo manoni kakhulu azoba liyazi ukuthi wona amanoni asheshe afikelele kubantu kulokhu ke uqiniseka kakhulu kwialbum yakhe ngalezo ingoma lezo. So uma ngabe nje iMfezi Emnyama uke wayilalela kulokho uzoyizwa into ngisho meke ukuthi awukayilaleli khohlwa ke lento ukuthi iMfezi Emnyama ishaya slow jam umculo weMfezi hey uyabhora ukhathele khohlwa ke kulokhu uyabona into enziwe iMfezi kulokho kuyangithusa impela kuyangithusa kungishayisa ngovalo ngoba hey angiyazi into yenziwa uMfezi awazi noma uyavalelisa emculweni njengoDlubheke phela noDlubheke washiya ialbum inande kabi inkathi ethatha ikhefu so neMfezi Emnyama wazi noma izoshiya noma iyavalelisa ngale album lapha emculweni kaMaskandi angiyazi iMfezi mina mangabe sibuya mawala kanje angazi ukuthi yevukane elisakhipho kokuqala lisazama ukuncenga inhliziyo zabalandeli ukuthi balibone phela namavukane eza kanje ngeMfezi umuntu afika shaya ingoma emnandi safika sinele simjoyele bese ezozenzela ke nje umathanda sesimjoyela ngithi usene support usenabalandeli useyaziwa so neMfezi ivale yaqala ko nje manje yona into engithusayo ukuthi ngabe yavalelisa yini so engikuzwileke kodwa kuyona iMfezi Emnyama mangabe sixoxa njengabantu abasebenzisanayo njengoba mina njengilapha emculweni kaMaskandi ngithule ngila ngibheke konke okwenzekayo yona ke ike yangixoxela ukuthi cha ayizowakhipha ama CDs awekho kahle kahle into eningayenza ku streamer so bheka lapha iMfezi Emnyama nithi nje iMfezi Emnyama ihloko esithi enqeni zalamadoda sisho njalo ke isihloko enqeni zalamadoda uzobhema ukholwe ngiyakutshela wena angazi ukuthi iMfezi Emnyama mangabe isiyenza kanjena inzilani yavalelisa kodwa ke sisazoba nayo khona kule channel maduze nje konke lokho sokuqinisekisiwe into esisele ukuthi sihlale phansi senze umsebenzi sitshele kabanzi ukuthi hawu ibikade ifihle kuphi ibilifihle kuphi kangaka leli ikhono noma le style isiphethe kule album ngoba phela cha ihlukile yona kuma album amaningi wafuthi iMfezi Emnyama njengoba ngitshela nje ukuthi kuphethwe lesi style lesi yabona lesi style esathanda ngayo iMfezi Emnyama le style esithandwa esivele singenele kubantu isona esikhona ke lo kule album le ngiyakutshela mbukeli ngiyakutshela mthando wesikhathi kwenziwa ngiyakutshela mthandi kaMaskandi lapha uzobheme ukhole kwiMfezi Emnyama ahambe uyizwela wena lapha ku YouTube noma kuma Spotify uze ukuthi ngabe iphetheni iMfezi Emnyama ungqeshe unkobeka ivutha ibhodo selokhu yalabasela ugogo uAgnes ngeminyaka yama 80s kunjalo ke singako bese sikuphathele zona namhlanje kuyona le channel.